kunomlayezo obalulekile ngicela silalele. Niyazi bafowethu? Kubahleli bemicimbi mawuqashe umthandeni SK uqashe ethi on risk. Ungalindele ukuthi uzojula ngomsinsini. Angikwazi ukushaya amahithi ngiphinde ngisebenze kanzima. Ngibe hard worker. Ngizozojabulisa abantu. Ngithi ngijabule. Anginawo nje, anginawo. Yabona mina iqiniso likaMthandeni, the way uMthandeni angafihli ngakhona indlela azizwa ngayo, uyakuveza, uhlale ekuveza ukuthi yena ngumuntu okanjani, ukuthi ngiyakuthanda, ukuthi angikuthandi, even if kwenziwa abalandeli abamthandayo, abantu abasondele naye, uhlale eyiveza imizwa yakhe, akukhathaleki ukuthi ama-consequences azothini. Kule video uMthandeni uveza ukuthi akwazi yena ukusina azajula umtsitsila, kumele wazi ukuthi umqashi ethi on risk, akaqala ukukhuluma kanje. Phambilini ubekwenza over lokho ekuveza ukuthi yena ubani, umshuvo wenkani abanenkani, engenandaba ukuthi yena uzokuthatha kanjani lokho. Abanye mhlawumbe bakuzama ukuthi bekwenze lokho, mhlawumbe kwabanika inkinga, kodwa uMthandeni kuyamsebenzela and kusebenzela yena A1 because une-following and online une-presence, une-impact ngomculo wakhe, une-impact, kunabantu abamlandelayo, kunabantu maya ku-event beye ngoba ukhona. So akusiwona wonke umculi-ke ozokhuluma kanje bese cabanga ukuthi mhlawumbe une-star power. No, it's only few. Uma wa-understand amandla akho, uyawa-understanda ukuthi amandla ami ngasesa ngigcine la. Ngiyacabanga ukuthi bengakusho kabi ukuthi bemqashe ethi they are on risk, mhlawumbe bekusho nje not in a bad way, mhlawumbe singakuthatha thina ukuthi mhlawumbe uyadelela, is fine, but sengikhulumela mina ukuthi yena uMthandeni uyayi-understanda into ayiyona and uyayiphila nje. Angifuni ukuqamba amanga, iyona nto mina ngimthandela yona-ke leyo ukuthi yena akalokhu yale eveza amanga ngaye. Ukhombisa ukuthi i-craft yakhe nomsebenzi wakhe usuyamkhulumela, uyamsebenzela, nanokuthi isikhathi esiside endimeni useyibukile igame yomculo ukuthi ihamba kanjani, ifikephi, wa-understand ukuthi yena uzobehave ngalandlela and kupho kumsebenzelayo, kupho ongamsebenzeli. So ilezo zinto lezo nje benikhumbuza zona uMthandeni ukuthi ubani, nanokuthi usukaphi, nanokuthi ubhekephi, nanokuthi yena kade afike endimeni kaMaskandi. Ngisahle ngaza ukuthi sesiyodibana okuzayo.